to all media houses and all fellow South Africans. Ukuphendula udaba olusematheni mayelana nenkulumo yami engiyenze ngomhla ka-23 kuZibandlela 2023. Ngiyanibingelela nonke enhla nasezansi ezweni laseNingizimu ne-Afrika. Into engifisa ukuyicacisa ukuthi angiyena umuntu obandlulula ngokobuhlanga. Izizwe zonke ezikhona kuleli lakithi ngiyazihlonipha. Inkulumo yami ibe nenhlabathi ngizwakala ngiwumuntu owecwasa ngokobuhlanga. Ngalokho ngithi maluju kubo bonke abathintekile. Bekungayona inhloso yami, ngiyayihoxisa ngokungenamibandela. Njengomongameli wamabhinca ngisazoqhubeka nokunimela ngibe nemibono ngokwenzeka ezweni lethu sakhile. Ngifisela zonke izinhlanga ukuphumula okuhle kulamaholide ningene kahle nasonyakeni esiwubhekile ngabomvu u-2024. Imina ozithobayo umongameli wamabhinca Ngizwe Mchunu.